So bekuthengela nama-lunch esikoleni? Engithengela ama-lunch nje ngabona ukuthi usenza kakhulu. Mangibuyela endlini isimo asisafani. Angisawatholi ama-breakfast in bed, usethi hamba ozenzela. Mase ngicabanga lo munye ukuthi yazi ukube ngabe sekuthiwa nawu uphaya. Hayibo. Hayibo. Manje la sekuthiwa hamba ozenzela. Hamba owenza. Impatho ayisafani. Ngaqala lapho ngabona ukuthi njalo mangibuye esikoleni ethi hayibo awusawenza umphanga ngithi hayi khululeka. Mhlampe naye beyibuza ukuthi kaze udlani ngoba anginika ngisho imali uthembeni uhambe ngisho engadlile. Kanti mina sengiyazi ukuthi ukhona uhusband lapha. Senibikelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nihleli noLung Star. Namhlanje sivashele udadewethu othi-ke uzoxoxa sakhe isitori ukuthi wenzani emendweni azaxoshwe nje. Sawubona njani? Yebo, sinjani saphila? Ngiyaphila. Cibingela ababukeli emakhaya uzisho igama nokuzoqhamuka kuphi? Sanibonani, igama lami nguNomathemba Sibiya, ngiqhamuka kwaMashu kwaG. Nomathemba. Yebo. Unoma. Noma unoma. Bakubiza ngoba? Unoma. Unoma. Mawuqedelela Nomathemba. Okay. So unoma ubani mawumchaza nje umuntu wasekhaya uhlele ubukela akasimaza ngithi unoma. So ubani unoma? Unoma umuntu ophansi kakhulu namahloni kodwa futhi uyayimela into yakhe. Uyayimela into yakhe. Okay, yes girl, that's good. So unoma uphuma ekhaya enjani? Unoma uqhamuka ekhayeni enabazali kodwa futhi manje ubaba akasekho. Ubaba akasekho, okay. Sengisenaye kodwa ama-siblings akhona? Akhona ama-siblings. Okay. So manje-ke umyeni wakho uhlanganaphi naye? Umyeni wami sahlangana khona ngasekhaya. So kubo kwakune-gym. Njalo masibuya esikoleni sijwayele ukuthi nje soyivocavoca lapha yabo. Umuntu esebona ukuthi hayibo nakho uyagaina. So u-around ngasekhaya i-gym ilapha kubo. Ngixoxele nje ngokumitha kwenu uNabi. Samithana-ke khona ejimini njalo mangifikile ejimini kubo aqale athumele umngani wakhe abuze ukuthi hayibo balo yadakhi loya Leya Black Beauty. Lokho ethumele egcine ezele yena-ke wazisho yena ukuthi ubani bacela nenamba-ke saqala kanjalo-ke. Naqala kanjalo. So uyaqhubeka kanjani-ke relationship yenu? Saqhubeka-ke kwaze wafika ekuthenini ukuthi ufuna ukuzovela ekhaya. Ekhaya abanqaba kathi hayibo nisabancane nje nijahile. Neminyaka mingaki at that time? Bengifunda umatric, shuthi bengisano 16, 17 kanje. Wayesejaheni ngempela esezovela ekhaya? Shuthi beseyimisele nje ukuthi nje ufuna ukuba nomndeni. Okay. Sikhuluma nangey'ngane kathiwa hayibo ngeke phela. Okay, so walinda until what age? Walinda ngoba ngangiya ngisho emhlangeni wamtshela ukuthi ngifuna ukuthi ngibe na 21 mina ngisayintombi nto. Wangilinda. So wazweza nini ekhaya? Wazeweza ekhaya mhlampe after 2 years. Bangenzela-ke nomemulo saqala lapho-ke kanti umuntu okuzoyenzeka iphutha wakhulelwa. Ukhulelwa. Yaqala lapho-ke. Wazi ukuthi kufanele usheshade la. Wabona ukuthi hayi sengowakhe ngabona ukuthi angibambelele. So nenza umshado wesiZulu noma wesingisi noma nahamba noyibhalela? Senza wona wesiZulu bahlangana nje abazali. Ngaxoxa babhala incwadi ngokwesiZulu. NgokwesiZulu. Okay. So injani-ke impilo yomshado? Impilo yomshado imnandi ngoba umuntu bethola ngisho ama-breakfast in bed. Bekumnandi ethumela uma ukuthi akuphekiwe kubo bebesabatha. So ngomgqibelo obvious kuzodliwa ukudla okubandayo. Okay. Thina sigcina sekushintsha konke lokho sithumela amagwinya, sithumela ingane, sidle sithi awungeke sidle uphuthu olubandayo, ukudla kwayiZulu. Sidle thina siphule lobona lowo mthetho lo kumnandi sabangani, sherisha yonke into. Kwaqala-ke kwashintsha isimo. Yeah. Ngaya e-varsity. Yeah. Mase ngise-varsity yena akakwazanga ukuthola imali yokuthi aqhubeke bemfundise kube. So wena ufundiswa uba?
Mina ngifundiswa umama. Oh, so wathi ngisho noma usushadile uzokufundisa. Yebo, ngaqhubeka mina ney'fundo zami. Okay. Wathi naye uzowenza lokhu nakho adume ngakho yena ukwazi umsebenzi wezandla. Oh, Kanti mina ngifuna ukufunda ngibe uthisha lo wa-grade R kanje. okay. Intermediate phase. Okay. So ngahamba ngaye esikoleni kunzima kunjalo engafuni. Ethi hayi uzobona abanye abantu into kanjalo ngabona ukuthi ayisekhona nomona phakathi kodwa manje phela ngeke ngihlale usuku lonke silokho Bukana ya. So ngahamba ngayofunda basho nasekhaya uma wathi hayibo kumele uyofunda phela sekhona ngisho ingane uThembeni Fanele kudliwe. Yeah. Hayi ngaya ukuyofunda mase ngikhona-ke lapha e-university. Kwakhona uguy nje lokho engi-approach-a ngabona ukuthi ufuna ukuba umngani wami. Kodwa manje futhi ngiyabuka ukuthi hayibo ngizosha nendlo phela la usemngani wami kakhulu ngoba bengithengela ngisho nange-break uyena, after school uyena. So bekuthengela nama-lunch esikoleni? Engithengela ama-lunch nje ngabona ukuthi usenza kakhulu. Mangibuyela endlini isimo asisafani. Angisawatholi ama-breakfast in bed usethi hamba ozenzela. Mase ngicabanga lo munye uguy ukuthi yazi ukube ngabe sekuthiwa nawu uphaya. Hayibo. Hayibo. Manje la sekuthiwa hamba ozenzela. Hamba owenza. Impatho ayisafani. Ngaqala lapho ngabona ukuthi njalo mangibuye esikoleni ethi hayibo awusawenza umphanga ngithi hayi khululeka. Mhlampe naye beyibuza ukuthi kaze udlani ngoba anginika ngisho imali uThembeni uhambe ngisho engadlile. Kanti mina sengiyazi ukuthi ukhona uhusband lapha. Yeah. Aqala lapho indaba nami ukuthi ngalingeka-ke ngaba semathandweni kanti ngizokhohlwa imuva lami ukuthi khona umuntu engimshiya endlini. So uthi-ke nawe wabasemathandweni wakhohlwa imuva lakho ukuthi khona umshiya endlini. Kwenzakalani kule relationship osuyiqalile e-college yakho? Yaqala-ke i-relationship. Ngaqala ngayo ukubanjwa khona efonini. Ngaphucwa ifoni, ngiphucwa umyeni. Ubusethi hayi balo kubuza usakubuza nangama-homework ebusuku. Ithi mina hayi sifunda naye sifunda sonke anganaki ngihlezi ngitshela leso story ukuthi hayi umngani wami akholwe lokho. Ayi umngani-ke esikoleni sekhuluma nangezinye izinto-ke manje sengiyabona ukuthi hayi uyimisele ngempela. Nangithi ufuna ukuzovela ekhaya. Thawe ma ngimtshele iqiniso ukuthi hayi sengishadile mina. Iringi lapha uyifakile yini? Lutho phela ngazi ukuthi ngesikoleni nami ngifana njengezinye izingane. Kwenza phela iphutha ukuthi ukhulele usamncane kodwa ngemncane kodwa futhi nginomndeni ngale. Nangu wayefuna ukuza ekhaya. Sengikhuluma ngedwa ngizokwenza njani. Ngitshela uma ngenze njani. Hayi ngabona ukuthi hayi angiyigcine lento kube imfihlo yami okwamanje. Ngibona ukuthi ngizophuma ngithini. Uyangipressurize uguy uyangipressurize hayi bo. Yabona phela ufuna ukubona ukuthi into yethu iyaphi. Isendlini. Manje nalo ngimshiya endlini ngiyamthanda. Ngiyamthanda sisuka kude sisafunda. Khona nanengane la. Nangi sesifundeni naye isikhathi eside sina 3 years sifunda futhi benginakekela ngakho konke. Ngoba egcineni futhi bese kuyena okhokha esikoleni. Sho. Okay. Ngiyabona ukuthi awema. Ngisenkingeni. Ngavuma. Wavuma ukuthini sisi? Ngavuma ukuthi eze ekhaya sho manje sekumele ngenze iplan ukuthi hayibo ekhaya ihlazo phela le. Ngathonya iplan yokuthi hayi ngizoya ezihlobeni ezithe ukuqhela. Ezingayazi le ndaba le nakhona ngizobatshela ukuthi kukanje. Hayi bavuma kumamncane ngamtshela ukuthi hayi kunobhudi kanje kanje uyimisele ngami. Bathi ayikho inkinga. Ngamtshela futhi ukuthi ngiyacela anti ungatsheli imuntu kube imfihlo yami naye. Yeah. Bathi hayi naye uzokwenza njalo. So mangibuyele emumva le kumyeni akazi lutho nasekhaya abazilutho. Mina nje indaba yami ukuthi ngiyalotsholwa kwaziwa le kude ezihlobeni kwamaphumulo. Yahamba kanjalo-ke indaba akwazi. So bafika abakhongi? Bafika phela abakhongi kuyena u-anti. Kwakhona nabanye abamakhelwane abamcela ukuthi like umuntu oyisilisa osekhulakhulile ukuthi ezomsiza angabe sokuba isifazane sodwa. Phela. Wafika-ke lowo malume umkhulu nje bakamakhelwane babambisana ngalotsholwa. So lo zolobola akazi ukuthi unengane, akazi ukuthi ushadile, akazi ukuthi unomyeni.
angazi, wazi ukuthi nje mina ngihlalela ekhaya noma siyayihluphekela Nkosi yami, ngakho nayigcina efaka isandla kangaka engenzela yonke into. Okay, uselobolile-ke imali ishonaphi amalobolo? Selobolile-ke sekumele ngibone o-wrong abasekhaya, kumele ngibalungise njengokufaka amawindi. Ekhaya noma emzini wakho? Emzini. Okay. Emzini wami amawindi nje abengekho right. Kumele ngirenovate nje, ngisho ikamero lethu. Urenovate ngemali yamalobolo omunye umuntu? Kumele ngichaze phela ukuthi iqhamuka, kumele nakhona ngikhandele enye iplani ukuthi le mali iqhamuka. Waze wawakha amanga. Waze wawakha amanga. Uyabona impilo yakho manje isihamba ngamanga. Amanga owasho kumyeni-ke manje seqhamuka imali azi ukuthi uyi-student. Uthi iphi? Bengihlezi ngi-under pressure mase kumele sibukane emehlweni and akafuni ukuthi umshalazi vele ngoba make waqala wathi noma wanayikhanda uzobona ukuthi sefuna ukuqamba amanga. So wathini kuyena ukuthi iphuma phi imali? Mina ngisho phela ukuthi mhlampe ngiyithola u-NSFAS into kanjalo ifike isidablishekile ingakho ingxaki bengawutholi yonke lezi inyanga lezi so ufike usuyisamba. So waqhuba wathini kamanga akho? Ngaqhubeka ngaqamba amanga, ikamero lethu lalihle, sekunamawindi ngemali yagayi. Kuhle nje kuhle manje sengihlezi ngi-under pressure. So manje kuselobolile ugayi phela kunestep esilandelayo. Akasakuhlela ubhampu ukuthi-ke na phela asiqhubeke. Akafuna umshado. Ngoba ngisho bese ngihlezi ngi-under pressure kwenkathi ngithi ngihlala ngisho etoilet ngenza ngathi ngiyafunda kanti angifundi. Ngicabanga ukuthi hayibo mangimdisappointa ukuthi usengikhokhisa zonke lezi zinto lezi. Uzoyikhokha ngani? Manje phela usefuna i-step ahead ukuthi senze njani-ke sekunje. Nami sengifuna kube kanje. Manje useyithola nini-ke indaba ngoba phela I believe ngoba uhle kule couch wabanjwa wabhidlika umshado. Useyithola nini-ke indaba? Useyayithola-ke indaba mayefika lapha ka-aunty la afika khona ngizolotsholwa khona ngoba ngathi mina ngihlala la. Akazi ukuthi mina nginekhaya kwaMashu. Okay. Wafika-ke kwamaphumulo kanti uzofica iy'ngane nje, ufica abazukulu, wabuza mina. Kathi hayibo akekho unomuzi wakhe lapha kwaMashu. Wathi umuzi wakhe walokhe zimtshela ney'ngane phela nazo azazi. Zasho nje isitori sonke ukuthi hayibo uney'ngane. Naye sebuza yonke into manje. Hayibo. Ingane sekuvela imishado. Kwabe i-disaster. Oh my goodness. Lapho ufila kanjani? Usuzwa ngoba wena ukuthi ufike wathola? U-aunty ufonile ukuthi hayibo bese kufika usibanibani la. Kanti bengingekho kamakhelwane. Zasho ney'ngane ukuthi aunty sekufike kanje kanje. Wangifonela u-aunty. And then umyeni wakho uyithola kanjani-ke le ndaba? U-aunty mayefona kanti khona yena umyeni. Wathi umyeni-ke hayi ukhathele ley'ngcingo zakho wena oyibamba ngasese afake ku-loudspeaker. Kanti akazi phela u-aunty ukuthi mina sengibonye i-disaster. Usekhuluma yonke into. Ngaswela umgodi wokucasha. Oh my goodness. Njalo nje ukuthi hayibo usibanibani bezokufuna umkhwenyana wakho hayi akalisho nelinye igama cha. Umkhwenyana wakho befikile la ezokufuna bengingekho. Bakhuluma ney'ngane. Iy'ngane zakhuluma yonke into ukuthi sekuyaziwa nje wena ukuthi wena ushadile uney'ngane. Awuhlali wena kwamaphumulo wena uhlala kwaMashu. Hawe ma wathini umyeni wakho at that moment? Wezwa yonke into nje efonini. Wavele wabe isilwane nje engingasazi. Njengoba ngisho singaswela umgodi wokucasha nami ngasinda ngokulambisa laphaya. Ngiyabhala. Indlela ayiseyiyona enza ngayo. Ngabona ukuthi hayi mayingalala la ekhaya namhlanje kuyokusala. Phela nina nishadile ayibizwanga yini i-family meeting ukuthi kuxoxiswane ngalolu daba? Akubange ngisaxoxiswana ngoba phela usezwile ukuthi mina sekukhona enye indoda. Esiza kulobola. Saxoxeka imvakala ukuthi osho ukuthi mina le ndoda le akube kusaxoxeka nje. Umama wathini kuma wakho ezwa ngalolu daba? Uma wezwa phela yena kodwa bingekho into azoyenza bese wathola enye isite wakha kwenye indawo. So bekunzima ukuthi njengoba sahlangana naye umyeni besi around khona la ekhaya. So uma naye wasewaqhela-ke wathola enye site. Wahlala kude. But ngiyakubona ukuthi uhlala kude but lena phela inkulu. Ushadile kodwa usunengoduso.
le idinga ilokhu abazali ngoba phela fanele aphindele amalobolo kulo oyingoduso. Ngiyabona mhlawumbe lo shadile kuyena. But ayibizwanga yini meeting kubizwe nabo mamncane abamukela amalobolo ngoba phela ibona bawamukela. Kwazange ukuthi kutholakale yena uma bengihlala naye ekhaya bewuyikomalume. Oh, So kumele okay. kutholakale uma naye ezwe ukuthi hayibo indodakazi siyenze. Uyahleka. Yazi uyahleka. Naye akubanga lula ukuthi ayithathe leyo nto bengekho lula ngoba nesimo ayekusona ubesanda kuthola naye ukuthi une-cancer. And then when umqhamukana le bomu. Nami sengizomthwesa futhi nalokhu ukuthi hayibo. So manje ke nagcina decide ukudivorce. Bekunzima phela nakhona kodwa ke yabizwa ke emeeting ngamcela no-auntie le kaMaphumulo. Waqale wasaba yena ngisho phela uyabona ukuthi hayibo. Yashuba indaba. Badlala ingane yena ukuthi imenzise yonke lento manje sekumele yobhekana nabantu abadala ukuthi uvume kanjani. Sikhona sisaphila uma ekhona ephila bakhona nomalume. Wena wakwazi wabiza ngisho omakhelwane ukuthi amalobolo Namaqola kahle kahle. Ubhuti ke lo ingoduso yakho uphi manje? Ubhuti oyingoduso ukhona. Nakhuluma naye. Sakhuluma ngamchazela naye akayithathanga kahle ayifikanga kahle ke ngisho ukuthi mina bengiqamba amanga yonke leminyaka le. Azafune ngisho ukungishada mina ngisaqhubeka ngisathi yes. Menze slim. So uphi washada omunye umuntu mhlambe? Yagcina iqhubeka impilo yakhe. Akawafunanga amalobolo. Sathintana kahle hle emoyeni nefonini. Akawafunanga amalobolo. Akawafunanga amalobolo. And then umyeni wakho unayo relationship nengane? Unayo siyaxhumana nakhona. Kodwa ke nami ngiyamthanda kakhulu. So uyafisa nibuyelana. So you telling me if usingase isu Black Life arrange i-counseling session yini noba uthunga kuthokozela lokho? Ngiyathokozela nomlupho usizo ngathola. Ngiyathanda nje ukuthi sibuyele le yandlela esasiyona sahlangana ngasekhaya ngifit ngiright ibele lasamile kwawuyena nje wathi uyibonela idaki saqhubeka. Yena noma ucabanga uyafisa ukuthi nibuyelane? Washo phela yena wathi kunzima ngoba akeke ukungimajina nengindoda. Kodwa anginike ispace. Ngabuka leso sikhathi kanti into zokube yini. Oh, so nisakuyi separation and divorceile. Asidivorceile wathi nje ayidinga isikhathi. Bathi konke akwenzayo sezowenzela ingane kodwa futhi manje akukho enough. Yini ke wena ongayenza ngcono? Engayenza ngcono ukuthi ngonile. Angisho ukuthi anganelisekangi lokho ebengikunakho. Phephisa. But-ke sona organizela i-session ye-couples therapy ukuthi nihlale ndawonye nixoxe omunye abhodle nomunye abhodle nibone ukuthi nginikwazi ukuyakha futhi le relationship. Because ke na ithemba ngathi sisakhona. Siyabonga kakhulu ukuthi ubunathi. Yo, nizweleke bakithi ay sometimes ama decisions esiwenzayo sithi siyadlala kodwa aphinda silimaze. I'm sure bengaqondile ukuthi ke nalimaza umndeni wakhe kodwa wayethi ke na uzama ukuthi alungise okwakhe izinto ngale mali azobe eyithola. But ke so Black Life TV senza show ukuthi bayithola i-counseling as a couple sibone ukuthi ke na ngesikwazi ukulungisa lo mshado hayibo asuke kule couch le mhlambe ke uyophinda ahlala kwenye i-couch sexoxa ngawo umshado wakhe ukuthi walunga kanjani. Siyabonga kakhulu so Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngolongisa ngithanda kakhulu.